1 Al Ahly, 2 Orlando Pirates. Namhlanje sizokhuluma ama-positives nama-negatives ale game le. Qale ngegame. Igame yanamhlanje bafethu, it was a good game. Yabo, it was a good game. It was a good tactical game. Both coaches, yabo, indlela bayi-approach ngakhona le game le. Coach we-Al Ahly akhombisanga ukuthi uyafuna ukuyiwina le game le. Yize bebe nama-shot on target amaningi kuna-Orlando Pirates. Yabo, approach Jose Rivera indlela approach ngakhona, I think ubefuna i-draw le game le. I don't think Jose Rivera ube-expectile win le game le, but ke Orlando Pirates ikwazile ukuthi iwine le game le. So ngizoqala ama-negatives ama le game le. Ngiyazi noke ngijwayele uqala ama-negatives. Ama-negatives ama ale game le, I think o-referee base-Africa kumele i-standard sishintshe bafethu. Yabona indlela ebiphethwe ngayo le game yanamhlanje, I feel like ibicontrolwa abadlali. Igame yanamhlanje ibicontrola abadlali kakhulu. Yabona nje ureferee ubenikeza kakhulu ama decisions akhe, yabo, abefavor i-Al Ahly, but ke asithanda ukukhuluma kakhulu because vele i-Al Ahly bidlala home, yabo, asikho lapho. Kwiside le Pirates ama-negatives ami ngingawabhekisa kulo mfana lo, yabo, uMakgopa. Maybe indlela ucoach amtshele ngakhona usadlale ngakhona, yabo, umjida ngimbona ngaphambili ayihluphanga kakhulu i-defense yali team adidlala nayo Al Ahly, yabo, ayihluphanga kakhulu i-defense. Umjida mina asebenze kulo yonto leyo, yabo, because Orlando Pirates bokunaka Orlando Pirates imizodlala ama-team anzima, ayikhombisa ukuthi ifuna ukukora. Ubokunaka Orlando Pirates uma izoshintsha i-lineup izodlala igame enzima, asikhombisa ukuthi sifuna ukukora, asikhombisi ngempela. And ubonile igoli lize laqhamuka second half. I'm sure ucoach khona ayishilo kwi-dressing room athi bafethu shintshana indlela yokwenza manje, because indlela edlala ngakhona mesodlala ama-games anzima angazi kwenzakalani, angazi noma umina yini. But ama-positives ama le game le maningi kakhulu, yabo, maningi kakhulu. Ngisathanda ukushayela izandla the whole squad from Makgopa to Chayine. Abajide namhlanje balwile, bakhombisile ngempela ukuthi bafuna ukusenda i-message kuma-team akwi-Champions League. Bafuna ukusenda i-message ukuthi kahle kahle nje wabela kwi-Champions League, yabo, bazofuna ukuyithatha kahle kahle le Champions League le nje basenza nje. Siyakhombisa ngempela ukuthi sinethuba losiyithatha kahle kahle sizoyithatha. Yabo, mhlambe sengikhulumela safuthi, but kahle kahle nje i-message le clear kuma-team akhona, yabo, ayayibona indlela edlala ngakhona Orlando Pirates ukuthi iyi-threat, yabo. Kungijabulisile indlela adlala ngakhona uPaseka Marco bafethu, indlela adlala ngakhona umjida, yabo, i-height yakhe ungayibuka uyithathe kancane, but indlela adlala ngakhona umjida uyahlala kuwena, uhlale kula ma-forwards 90 minutes wonke lokho ehleli nje kona nobe mbhusha kanjani umjida ubevuka icosha. Defense yethu emuva sibisi yensisane, top notch performance week in week out. Abajida bayaqhubeka basidilivela i-performance esiyithandayo. Sipho Chayine emuva bafethu, Sipho Chayine bafethu emuva bafethu, usebenzelile uSipho Chayine bafethu. Hey, uSipho Chayine usebenzile emuva, improvile umjida, khombisile ukuthi standards esikhuphukile. Indlela avumba ngakhona usezomchallenge impela uWilliams lapha Bafana. Ngize lapha eswini uMbatha namhlanje, I didn't see much of uMbatha namhlanje. Ube phansi uMbatha namhlanje, uvele wenza lento le yade ngikhala ngawo ukuthi angalehlisa izinga lakhe lokudlala kule game le. Ibhola lakhe bengaliboni ibhola lakhe, yize kuze bamshintshe nje because vele akadlalanga kamnandi, yabo. But ke akusenani umjida naye ulwile, yabo, ulwile nomjida. Ngithandile i-fighting spirit abenayo, yabo. Abajida bafakiwe, kungijabulisile ukubona uVieira idlala kanje, yabo. Kunomdlali abamfakile kuthiwa uNdlozi ngosikhathi kulimala lo mfana lo uLebitso naye udlale kamnandi, walimala uLebitso wangena uNdlozi naye wafika wafaka umfutho, yabo, wangena la kugcine khona lo mfana lo olimela uLebitso, yabo. I so wish Orlando Pirates iyakwazi ukuyothenga uMatuludi because yokulimelwe uLebitso kwalimala uMonyane, yabo, nalo mfana lo uVan Rooyen akekho right. Inkinga leyo, yabo, inkinga leyo. So I so wish bayakwazi ukuyenza leyo deal leyo, akwazi ukuthengeka umjida. But ke game namhlanje ngiyajabula ukuthi sikwazile ukuyithopa le group, siyiwine kahle kahle because vele besikwi-top, yabo. Senza umsebenzi wabanzima njengosikhathi sidrawer against Stade Abidjan ngosikhathi sidla away, but ke nje wasiwinile namhlanje. I hope abafana bazoqhubeka ngalushundu mesidlala away. Ama-away games wethu awafana njengama-home games, singatatazeli medlala away, yabo. Angisho ukuthi Al Ahly idlala kamnandi, naye Al Ahly idlale kamnandi, edlala kamnandi Al Ahly. Kuyikona ukuthi Orlando Pirates ibi-defensive, ibi-too defensive Orlando Pirates, indlela ebidlala ngakhona.
yabo be too defensive. Bonile nama goals. I think Orlando Pirates bena 2 shots on target, and those 2 shots on target bawasebenzisile ngobuchule. Khulume ama goals, igoli lokuqala elikoro lomjida lo umfukeng ibhola elidiphoyile umfana lo umbatha ulidiphile la bhola la shaya ku defender le Alakha Mfukeng waseshaya ithepini amnandi. Yabo igoli elihle lelabafethu, and a beautiful deep in eqhamuka from umbatha. Yabo kulesibili angazi noma igoli lamabasa nje wabebhalile la lapha ku scoreboard se game babhale ukuthi igoli la Gilberto. Singesathi ke bawuthiwa abajida basebenzile. Kungijabulisile ukubona umabasa ile striker hlezi ngikhala ngaso. And kule game, yes, I know kule game mhlawumbe bengazi asebenzi because ucoach befuna ukushaya i-high pressing. Yabo ayipress kakhulu Alakha. But umabasa umbonile ngena ukwenzeleni. Umabasa ile striker lesesilitala. Mengena umabasa uyakwenzela umsebenzi. Umabasa uthole more action on the box more than uMakgopa. Umabasa ungena ama minutes amancane, but uthole more action on the box more than uMakgopa uthole the whole majority of the game. But again, big up to Mabasa for getting the goal. Yabo, I'm very happy ukubona umdlali okanje ohlala ebenchini menikezwe ithuba lisebenzisa. Vieira, mewuthi uVieira lo korile. I saw hope lento le izokhuphula iconfidence yakhe. Yabo, because lela goal la alicacile kahle. Noma lingenile lweqile lwamuqa lwa for uMabasa noma uVieira uyena oqhamuke eseliqedelela. But ke akusenani ke. Bakwazile ukuvala uEmma Mashaw ubese score 6 goals ahead of le game lesoyidlala adibidlane Orlando Pirates. Ubese score 6 goals, and uSibisi ukwazile ukumvala the whole 90 minutes. I'm so happy bafethu. Angazi ngathi ngahamba ngiyokhotha impandla ya Junior Khanye la ekhona semkhombisa ukuthi iPirates la athi le wathi ngeze isurvive le group le. Ngiyakhumbula phela ngizoyipost